Sanibonani la kuWantshopakama, nibingelele lo sifundo. Isisukile phakathi kwemfezi emnyama kanye nentaba yaseDubai. Uzokhumbula mbukeli wethu, intaba yaseDubai yayirekhoda kwi-studio semfezi. Asazi ukuthi baxabaniswa yini, koda-ke ngathi mhlambe kuzovela. Nayi imfezi emnyama isigadla kuyintaba yaseDubai. Ithi, isithombe besisephaketheni ngisitholile kwintaba yaseDubai. Waze wamuhle udali wakho Sibale. Kwi-hip hop niyakhetha, hhayi njengoba usibonayo mbukeli wethu lesi sithombe. Asazi-ke ukuthi babangani kahle kahle imfezi emnyama kanye nentaba yaseDubai, koda-ke akukho okufihliwe okungeke kwavela mbukeli wethu. Siyacela nje ushiye umbono wakho mbukeli wethu ukuthi ngabe ngempela kukhona abakubanga imfezi emnyama kanye nentaba yaseDubai. Yikho nje seyikhala nje belandana betalabhana. Ngicela nje ushiye ikhomenti yakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulayikha kanye nokusubscribe mbukeli wethu. Ngiyabonga.